microwave. Hey hamba izingoma lezo. Ufudumeza ithatha. Ngiqala kuyizikhama izgo. Ngokuwasha imhlophe. Hawu. Baphuma bethe shwayi. Mfoka Mnyanda. Kuze chemist. Umuntu oshaya igama lami phoza chemist. Izulu liyaduma umbongo. Kube leka amafikizolo osanda kuqeda ubisho. Ukhona enye futhi ayithini? Kodwa nayo sasifuthi mezilethe ngizwa labo abantu bekhuluma. Bethi lamantombazana asixabanisa. Ngizwa. Sengiyayizwa ngavela ayibona original akho. Ufakazi ke nawo ukuthi akekho umuntu wake wakhuluma. Wathi hayi iBhova lifudumezile. Ngiqala namhlanje. Kodwa abantu abaningi bayazi lento. Babethule ngoba ngisho nje kuya ngokuthi ubani ofudumezile. Hayi namhlanje ngifundile. Yebo. Na uthi phela ilento isho ukuthi kuya ngokuthi ubani owenza lokho. Ubani owenza lokho. Uwenza lonto nje unegazanyana ngathi limuncanyana. Bakhwa ngenhlamba. Bukele emakhaya sibuyile futhi namhlanje iPerfect TV lena ke. Njengoba wazihlezi sikuphathele ongqondo ama legend egame abaculi abasafika egamini uzobathola la. Namhlanje sikuphathele ke hey ilegend abadade bembuza Mfokanyambosi uzoyizwela abaculi abasafika egamini uzobathola la. Namhlanje sikuphathele ke hey ilegend abadade bembuza Mfokanyambosi uzoyizwela wena uQondani. Mangikhuluma ngoMgqumeni ngeke ngihlala ungashiyi ngaphandle igama la Qondani Mthethwa. Nyambosi asekubingelele ohlelweni lethi iPerfect TV. Ngikubingelele mfoka baba. Hawu sibonge. Ngibingelele ababukela emhlabeni wonke jikelele. Hawu sibonge. Qondani Mthethwa. International ligijima sana khakoni bakubaze bamsikhathele ngathi iphutha mzala ngakusayithona. Ngine impondo ezinde sisana abafana eduza kwami ngoba ngizobakwazi. Ayubakwazile impela. Awubaqedile ubakwaza mfethu. uQondani uqhamuka. uQondani uqhamuka khona la eKZN endaweni yaseShowe. Endaweni ebizwa ngeNgudwini leManga. Ngoba iNgudwini lezinto eningi ukayozwe ensukwini edlule kuthiwa kubanjwe iwarehouse enyawo. Ngithuke cishe ngoma. Esigodini sakwashayinja ngiphethwe inkosi uPhumlani Zulu induna engiphethe uLindani Zulu. Buza umnyameni enhlanawo. Hayi mfethu ukuze abantu sikwazi kakhulu usebenza neBhova. Kanjalo. Abantu abaningi futhi ngathemba kwazi umsebenzini waMgqumeni. Ifika kanjani le kaMgqumeni nawe nazane kanjani neBhova? Ngiyazi khona umlando omuhle. Kodwa sifuna abantu isikhathi ngifuna namhlanje bephume bemazi uQondani ukuthi simuzwa nje iBhova ehashweni zalo selimbiza. Uqhamukapi neBhova? Angiqale la. Bengumngane kangani zamfisa Ntuli. uNtuli yebo producer wamajita amhlophe umlamo wami mahawukela. Shokuthi uma kunemsebenzi ekhona ephumile ngokuzwa uNtuli ukuthi nginayo indlebe yokulalela mhlawumbe mako namaphushanyana hey kodwa lapha kuhlalanga kahle impembe ethi usho kanje ngithe hayi sizokulungisa lokho sagcina sazana nomahawukela khona ingoma kaMahawukela eyayiku album iLembe wayefuthumeze ingoma kaNogabsela ethi wenzani lo mthakathi. Nogabsela kangumlandela wayidlale kahle Nogabsela kodwa uthema senze uMahawukela hey ngithi mina ngiyambheka ke wathi Mahawukela yona amehla amancane ngiyambuka uthi yini Nyambosi ngibukana ngithi hayi ngikubukela ingoma kaNogabsela. Uthini masosho njalo? Uthi ngoma Nogabsela kahle kuNtuli ngithi mina yayimnandi le ngoma bengithanda kaNogabsela kodwa uyenze yamnandi kakhulu. Athi hayi ithi ngikuphendule akekho umuntu ohamba endleleni yakhe yedwa
Mawuthi usoqamba indlela sonke sizohamba kuyona. Ngathi ayi cha usungishaye ikhanda. Kodwa nje ngifuna ukukubalula ukuthi ibimnandi kunogabisela nawe uyenze yamnandi kakhulu. Kwaya ke kwaze kwasha lesikhathi leso mahawukela la hamba khona. Sorry, uselapho Nyambosi. Shuthi labafala abafana ne-microwave manje. Kade wafika umfudumeza. Ahene. Kodwa bebengabuyiswa bakunjalo. Yebo. Ukuze uthathe ingoma yamapiano sizoyicula ngapha. Uyicule kumaskandi njengoba injalo ungabusafaka nohlamvu olulodwa. Uvela ubone le ngoma ukuthi isifaka isiginci. Yafaka izinto zamaskandi kodwa isafana ncamashina le. Ithi ngisho kanje la emfudumezweni kuya ngokuthi ubani ofudumezile. Awu. Athi uyagadla manje. Awuyichaze le. Ngisho kahle oba ngizoyichaza kuya ngokuthi ubani ofudumezile. Ufudumeze into kabani. Lo muntu ofudumezile unjani la ngaphandle kubantu. Ngiyayizwa. Khona ingoma yayithi bophuma bethi shwayi shwayi kaMgqumeni. Ethi mhlaso la nawo. Yayifudunyeziwe la ngoma. Kwathula kodwa uDlomo uyazi akekho umuntu akwakhuluma. Izikhamu ezigo sasefudumezile futhi. Wemuntu oshaya igama lami sasifudumezile futhi. Ipho kanjani? Ziningi ingoma esefudumezile. Yes. Sithatha nathi zinjengoba zinjalo ezinye mhlambe sithi kuhamba nazo sijike endleleni. Kwathuleka ngoba ngithi kuya nokuthi ubani ofudumezile. Nalo muntu ofudumezile abantu bamuzwa kanjani? Engafudumeziwe nilethi ngikhula ngisokola. Ngathi amafikizolo. Abona ke singesifoke le. Wala ngisokola webtomnyama. Ziningi. Ukuthi wayengayishaya kanjalo umafikizolo ngicathi yona into iBhova lalidla ngayo. Alingayithathi silifaka isiginci. Lalishintsha indlela yayo. Kube khona okwakho phela okuncane noma kungakodwa enhlamveni ezu10. Ake kube khona uhlamvu olulodwa ohluku lokhomba ukuthi nawe uyihluphile ngokufudumeza ukufaka into yomuntu ku microwave. Eyabayo izingoma lezo. Baphuma bethi shwayi shwayi. Mfoka Mnyandwa. Uzakhemisi. Umuntu oshaya igama lami phoza chemist. Izulu liyaduma umbongo. Kube leka amafikizolo osanda kuqeda ubisho. Ukhona enye futhi ayithini? Kodwa nayo sasifudumezile ethi ngizwa labo abantu bekhuluma. Bethi la mantombazana asixabanisa. Ngizwa. Sekuyayizwa ngavela ayibona original lakho. Ufakazi ke nawo ukuthi akekho umuntu wake wakhuluma wathi hayi iBhova lifudumezile. Ngiqala namhlanje. Kodwa abantu abaningi bayazi lento babethule ngoba ngisho nje ukuthi kuya ngokuthi ubani ofudumezile. Hayi namhlanje ngifundile. Yebo. Na uthi phela ilento ishoyo ukuthi kuya ngokuthi ubani owenza lo. Ubani owenza lonto. Uwenza lonto nje unegazanyana engathi limuncanyana ofudumeza ithatha. Ngiqala kuyizikhamu ezigo. Ngoba washela imhlophe. Hawu. Bakhwanga inhlamba. Basho lokho nalokho. Ziningi ingoma lokho engayibala nje esasiyithatha. Sasikubuka nje sikala ngamehlo. Wayathi uphuza chemist message lapha edowntown. Eze sanibonani. Yebo baba Mnyandwa othi message lethi. Kuphela kumfana kusigawu la bese hleke ngena ngaphakathi. Sife ihlaya. Asiqhube emlandweni wakho ke ukugcina edlula umahawukela emhlabeni. Wedlula umahawukela cabanga kwaku 1999. Mgqumeni wayesekhona noma wayengavele kumahawukela kodwa khona umsebenzi anye emncane wayeyenza. Mfokantuli kuzokwenzekani ngomsebenzi ngamahawukela na athi ayikhona umfana. Wambizela edowntown wambiza.
senza nansi indoda engisebenza nayo engizothi ngisebenza nawo ngoba ngithi ngingalindele noma ngingezwe lutho yena kube sekukhona sekuzwile senginesho ukuthi njalo uma kukhona something engiyenzayo ingakaphumi ngimbiza azongibekela indlebe bese sengiphawulela lapha uzosebenza na Mgqumeni wayengakubuka emehlweni ngesathi safika wayehlala ethi beke phansi njalo engakabi nalo irasta hayi kulungile baba Ntuli saqala senza umlamu wami alikatholakala ikhambi alikatholakala ikhambi ngisakhumbula ukuthi kwakumuphi umlamu wami esimenzile samenza kodwa umlamu wami senza amajija amhlophe senza intombi zikamahawukela kwase kuzoba abafana bakamahawukela lokuqala ubani olidala amaqembu la kumajija amhlophe kwakusekhona intombomvu kukhona uWinile Sibiya kukhona umunye usisi wakwamtshana okwahamba zashintsha izinto Mgqumeni wayelida kubafana bakamahawukela ababili wazokwenza ubuhle bekubazo obubili ngiyozilalela buthathu amalombo awuqala kaMgqumeni kuzoza ngiyoyilalela bese kuzoza ethi ngeke sinikhohle bese kuba abafana bakamahawukela ngithi ngenza umzekeliso khona ingoma eyakubafana bakamahawukela ethi nakho ngidlala amantombazane nakho ngidlala besimame isiyenziwe-ke le ngoma sengiyoyilalela-ke Dlomo hayi ishingene le ngoma nakho ngidlala abafazi ngithi Ntuli ubani lo biza abafazi ungakanani lo muntu obiza onina ngabafazi athi Ntuli hawu uyazi lo nto angiyinakile ngithi mncane ukuthi angasebenzisa igama labafazi hayi athi uyeza kwakhe athi ayengeza sihamba sokwakha leso sikhathi sokwakhe konke lokho Mgqumeni kufike emuva kwakhe nje umfana nje ukhuluma naye nje avume ebheke phansi nize noqeda indaba ongazange umbona amehlo akhe ukuthi kanjani kwaya sasiyodlala emayini lapho sathola sabuya ngakusasa mangaphazama ukuthi kwakuyisonto sathola umlayezo ukuthi sesiyabiza uThembisa kukhona isigijimi esiphuma ekhaya esizothi kusuka namhlanje singaphinde siyibize ngalamagama into ethinta nje umahawukela ingaphindi yenzeke kwakuthi vele sase sinakho ukubona ngaleso sikhathi siplana ukwenza elinye iqembu elaba lokuqala makuphuma komajita amhlophe nomlamu wami okuthiwa amalanda amhlophe hayi ufona indidana hayi bo emadoda niyafunakala yini kwenze njani nakunesigijimi esikhona asambe Mgqumeni sisuke eRosebank siyethembisa masuke ethembisa kukhona insizwa umntana naMgqumeni hayi sibali sibizana sibali-ke nawo sibali la ngithunywe omalume ukuthi ngizolanda onke amaqembu kamalume nginishiyele nomlayezo ukuthi kusuka namhlanje niphinde nibize ngalamagama bathe ngingashiya isiginci ngithi hayi isiginci sikhona hayi bathe ngingashiyi nenkositini inkositini yayikhona ngathi isiginci uzosithola edowntown kuNtuli iphatheke kabi indidana hayi thina sikhululekele ithi indidana yamadoda nina nakhululeka nje nase nina nilindele nanibona sasa silindele thina hayi kufanele sikhululeke sizobe sikhulumele angithi manje umuzi uyahlukana khona okuthathwayo akuthathwa thina kuthathwa amagama ikhono lehlezi bikho sizobe sixoxa lento hayi ahambeke lo hayi cha ngelanga ethile sekukubi nje ukuthi isiginqa sisenaso kodwa sine booking kwayani sokwenza iqembu elisha sizojika
amatshitshi amhlophe siwenze amalanda amhlophe. Sijike intombi zikaMahawukela. Sizenze yini konje sizenze amagugu. Sizojika abafana bakaMahawukela. Senza amagcokama. Sijintshe ubuhle begobazi senze uMgqumeni. Akasuka indidane yagiya. Okwaba okokuqala indidane ukuthi kuzwakala ivoice yayo yayingenele kubuhle begobazi. Amalombo bokugcina. Okuthe futhi mase sekwenziwa amalanda amhlophe yaphinde yangena futhi ivoice yayo. Hayi wakheka ke lo muzi. Hayi sabona ukuthi hayi kuyasebenzeka. Ndithanda usakhala namanje ukuthi khona igama eselihambile. Athi hayi angikhali shothi lento beniyiplanile ngithi ukhohlwe igama elingaphandle into esebenza ukudla phakathi. Manje uselapho laba shuthi phela babebona ngathi izinidla ngegama laMahawukela. Yebo kanti igama lalingenzi lutho into esebenzayo into ephakathi. Mhlawumbe nabo bengabenefitha njengomndeni nani ngabanika okuncane okwenziwa yiqembu kwazi ba manje akufika ngake lapho inkinga phela bayicabangela bodwa hayi kwakuthi ke nathi sicabangela okwethu thina sicabangela abantu bona bacabanga baqhubeka kulelo labo niqala lamaqembu sebewathathile ya baqhubeka noma ngingafuni ukungena khona ngoba kodwa singakufaki le kwagcina sekubonakala ukuthi sidlale ngesikhathi sathatha lamagama abantu ngathi sebenza ngababomu ukuthi kushintshwe amagama sebevele bathi mbonga ngoba isibhaqi bese sithela ngizwa kuthiwa kodwa nokuqala ke futhi akunzima wasengafuni ngisho nokuthi niqale ukuthi niqalele okuyi ngawukhona nokulesana ya kwaba sekunomona phakathi kahle kwaba khona ziningi ezinye izinto okungamele sikhulume sitshene izwe ngoba izwe lilalele ezimbi kodwa lezi izinto izona esizokhuluma ngazo khona kuhambeke kanzima kwaze ufikeka lapho okufikeke khona kuze koshaya uMgqumeni adlula khona impilo ibembi ngaleso sikhathi uhlala ethembisa asebenza makuphela inyanga ngisebenza mina ngenza igrosa mbambisele ukuthi mangifika hey nangibaba ufikile zodla kahle namhlanje kuyizingane zami makuya kuma promotions hamba ngenyawo ngikhipha imali ngenza yonke into wakhulu umsebenzi wazi ofika la ngoba khona lento le abantu okufanele ukuthi bayazi ngiye ngibonela kuma social media bekhuluma noma yini ngiphatheka kabi umuntu meqamba manga ngento yami eyayenziwa yini ngomsebenzi wayo ngithola abantu sebeyimisa ngenye indlela nje ayithi ngakayikhohlwa le ndaba sificana nendidane nje ensukwini ezimbi isizohamba sificana edowntown ihamba negenge keningi kwakukhona nomhlonipheni inhliziyo enhle mazibuko ithi indidane ubani lo bethi hayi uMthethwa ithi khona lento engifuna ukuyikhipha kunina enazi ukuthi mina noMthethwa siyimpi asiyona impi lo muntu ukuthina ufane nobaba lapho obekuhlezi khona uMgqumeni nangi baba obenesandla kuyena lo baba besithengela ukudla yasukuma indidane ngezwe ngiphatheka kabi yathi kodwa into engiphatha kabi bona uMthethwa ugugu angazi njani angugugu ngoba ngingaka nje alutho ukukapi serious uyabona mawuqhamuka ngithi mina hey usazongilethela uQondani wangampela ufuna ngabe uQondani esimazi akekho omunye uye cause phela mawubuka angazi wenza ngani mfethu thina sesiyigugela zathi mhlambe isikhathi sekhona sofika lapho ukuthi imfihli kuphi konje bese kuphi ngizojampela la kaNdidane uMgqumeni Ndidane abasebenzi wena ubaba yebo ngenye ilanga sagejezwa ubaba ulahla umlenze sificana naye eMTN ebusuku siphuma kwaYana uYana sengale ngaseMountain sesishoda ngemali yokugibela niphuma wena uphuma phatha hayi ngiphuma kwaBazulu asena mali yokuthembisa uyanazi ulahla noma nini uyasazi ulahla vele sinokusebenza naye akhipha imali yakhe sigibele esihamba sayendlini kukubi kuzama ukuhlanganiswa njengobaba nginothando futhi lomculo nginaso isiphiwo nephupho lokuthi lento lekaMgqumeni ngiyayibona iyasebenza ngiyafisa ukuyibona ngelinye ilanga ikwelinye izinga
ngenhlahla okwakuyisifiso sami nephupho lami kwagcina kwenzekile. Hayi kwanzima. Hayi. Sisebenza noNganza Mfisa. Hayi enziwa lama-album. Kukhona iTawu Production. Abafana bangamahukela. Nentombi kaMahawukela kwakwenziwa igalo. Ubuhle begubazi buseTawu Production. Ngifuna ukukusho lokho ngoba khona into abantu abangazi ukuthi enye into yenzeka kanjani, siphuma kanjani egalo noma siphuma kanjani phambi kwesandla esandleni sikaNtuli sesiyela thina eTawu kungasekho bridge phakathi kwethu. Ngeke usivezele. Asikaphi. Kwakuzoba khona ifestival yokuvalelisa ubabhodloza noThusi uMtawongo kwezoduma. Eyayizoba seJabulana Theatre. Ngifika ngoLwesihlanu umcimbi uzoba ngeSonto, ngifike eDowntown. Amasheke yena ngiyabona bhalwe eTawu Production. Hayi nami usho ukuthi ngizolithola ngizoliphothela uMgqumeni. Ngaleso sikhathi ngisawadlula eBhusha ngigrose. Hayi usebenze kahle wafika usuzongisiza kunjani uMgqumeni ngeSonto. Na kanjani emcimbini ngithi ngiyamfonela ngimthola. Hayi kushaya isikhathi la ngiphuma khona. Hayi inhliziyo yami bebuhlungu. uMgqumeni wayengibona ke manginento. Bengibuke emehlweni ethi Nyambo sekhuluma. Ngoba uzozufa ngithi ngibulawa yini ethi ngiyakubona khonto efihlile ngaphakathi. Hayi bahlezi nendidane hayi ngifike lapha ngithi mina madoda. Kwamba kahle bethi hayi kwamba kahle. Siyabonga. Hayi nje lathi uMgqumeni khuluma. Uzozufa. Uzokufa. Kunabanye obhuti engambafice khona. Osibanibani basebenza neTawu Production athena cha. Akunamali wena ethole kuMetawu Production athena cha ayikho. Yini bese ngiyachaza ukuthi ngifice amasheke kanje. Iphi indlela esoyenza ukuthi ngasifonele uEnoch. Fonele uEnoch indlela. Hayi kunjani hayi siyaphila. Manje kanti ngoba ngizwa ngathi beyiqhusha nje lapha yana eDowntown mina ngitholeni. Hawu akunamali etholile wena cha. Hayi ngibhadalile kanje. Kukhona nobani bethola amasheke. Basebenza phi labo bantu? Benzani lapha ekampanini yethu? Athi benza lutho. Athi bambe lapho. Hayi sokuthinta Monday. Sahamba sayemcimbini ngeSonto, umsombuluko safonela Enoch. Awusisize la. Sesifuna ukuphuma ngapha manje sisebenze nawe direct. Nizakwenza kanjani lokho kahle futhi kunemaster ekhona ofanele siyithole. Yobuhle begubazi amalongo. Nizakwenza kanjani ukuthi nithole sizoyithola iplan napha la sayithola iplan. Me bayirelease le album. Abantu abasebenza la yithi nawe akeke asekho omunye umuntu sesiphelile. Ya release album. Madoda ayithola izandla ekhanda. Kanjani? Ngiya lapha ekuthaneni elapha engaba mubi khona. La engathola khona izitha ngokusebenza noMgqumeni ukuthi ngimvule amehlo ukuthi ube yidube esiqiweni. Oh yeah. Edliwa zimpisi. Hayi sasebenza nontazingana. Ngamubi. Ngamubi abanye bebuza abanye bebenesibindi ngithi hayi kufanele ngibe mubi ngoba ngenza u1 no2 no3 no4. Mani lo complainayo nimbuza ukuthi kwenze njani. Makuthi akantsheni nimtshene ukuthi ngithe. Nimbuza ukuthi lokho engikushoyo kungamanga. Hayi. Kwaqhutshekwa sazokwenza sorry. Bonke la wenzeka njalo lezi zinto iwena umuntu ongathi usupport uMgqumeni ngemali noma ikhona umuntu. Wena angekho umuntu. Kwakuyimi ngedwa nje. Ufakazi indidane la ekhona abantu esasinabe eDowntown bakwazi lokho engikusho. Hayi uqhabe sibheke khona ngizofika khona. Ukuthi mina ngangobaba. Yes. Senza igama lami. Senze yothi bhuqa.
Nokusebenzeka senza igama lami waphahluka uEnoch. Aha. Hey, amagcokama asebenza seku 12,000. Phahlukile kuzimalanga. Ase 12,000. Athi Mgqumeni ngifuna igusheshe. Lali nombalo nje walesizulu. Uyalazi igusheshe laMgqumeni ngathi liphepho. Hayi. Sahamba salifuna salithola. Hey, babundlela sifuna ukubona sambona. Hey, manje Mgqumeni hey. Angazi noma ngangenzela yini ngifuna igusheshe lisososo lu 25,000. Hey, imali ayikho kakhe. Hayi zama. Nakhona sesifuna ukubaleka ngoba sesimbambile ukuthi naye yena noma kukhona akwenzayo kodwa Na kuyaxophela xopha khona. iGondani likulume libe liphephethe malibona ngathi uyeza ukuthi liyakuluma likuphephethe. Kahle ngibonile vese lethi. Hayi ngangibukhali kakhulu. Athenga igusheshe. Mayithenga igusheshe sihamba nayo. Athenga igusheshe. Thatha ucingo mhlome enganeni zoma. Thola uNcobo. Hey Ncobo kunjani sikona? Hayi Mthethwa le. Hey kwenze njani? Ukwenze njani ngoba kanti awufonelwe yena? Hayi wena. Ethi hayi khuleka khona into engiyifunayo lapha. Ufuna nje. Sifuna ukuzosebenza lapha. Athi hayi angikho la leyo. Okubi ngoba noNcobo akasekho kodwa ushobeni babushobeni usekhona. Yini ethi ayikhona le? Hayi. Uthi Mgqumeni Engeza ku. engeza enganeni zoma. Umgqumeni phela waseqala lapho wayiphakama phela ngiphathi. Hayi lokho wayesesesungile phela. Khombisa ukuthi. Hayi sahamba sayofisini. Wafonela uNcobo wafonela uKhuzwayo. Khuzwayo hayi balungile bamukele. Saya ofisini. Wathi uNcobo hayi hambani neKhuzwayo endlini. Afona hayi bathi bazofika lapha wasangena endlini sahlala. Hey Mthethwa yini ningivashele ngani? Awu kanti uNcobo asho ngani? Uthe yena ngeke akwazi ukukhuluma into ade neyikhuluma. Hayi sifuna ukuzosebenza ne-ING. Yabona nilethani sathi siletha konke. Magcokama abakwethu Mgqumeni yonke nje imisebenzi yethu siza nawo. Ngampela nizoqala ngani sazoqala ngabakwethu. Saqala ngabakwethu amadolo phansi sayifaka zonke. Ke kwase kuba uzala izinto. Angifuni uqamba manga. Kunjani ngale ya? Mase niphuma. Lwangena ucingo lwangena kushobeni. Hey manje Khuzwayo la abafana basixabanisa yini kwenze njani? Abafana bangithengisa imoto. Senene bahamba nawo. Awu. Nangaze ngibabone ukuthi bahamba ngani akaKhuzwayo la. Hayi ayikho inkingi. Soxoxa. Abulo Khuzwayo asitshene. Hayi mnikeze lo mali. Amnika lo mali. Wathi hayi into ngifuna nje kuphela le mali yami bahambe nemoto yabo. Thatha imali Khuzwayo wamnika sasiqhubeka. Shothi uKhuzwayo hlahla wayemthenga uMgqumeni ngaleyo mali ngoku wathi akafuna ukukhuluma bazwana kakhulu Enoch esuka akafuna ukukhuluma nje ngoba Enoch uthi hayi mina ngifuna lutho nje ngifuna le imali yami engithenge ngayo imoto kuphela ngiyaqhubeka ngisebenze mase bethatha isinqumo usele abade yakhe Enoch imali ngoba phela ayasho ukuthi amagcoka amenza kahle emakethe aseno 12,000 noma esingadingi kulandelela mangaka amanye uyabona ayenza lo 12,000 engasho ngoba sephahlukile sabona amagcokama awayidluli lezi ezinye ingoma ebezingaphambili. Yes. Shokuthi usebomvu. Usho nje ufuna ngathi igundwa wenze ngathi lokho kwenzeka manje kokuqala. Samshiya kanjalo sangena enganeni zona waseJet. Hayi. Kukhona lo mbuzo ke lo engeke ngezwe sikhuluma ngawo singakangeni la othi abantu babuza ukuthi uQondani ukuphi uQondani angikwazi ukuthi yabo njade ngokubuza ufika se behind namanje abantu babuza uQondani ukuphi nangi uQondani noma ngithi nangi uQondani la ahlezi khona noma la okungathi ucashe khona kodwa bengacashile ukuthi sorry uselapho ngibonile uQondani
khona ama-CD owu-2 awacula akhona ku-YouTube. Ngikhuluma ngayo-YouTube mhlawumbe akhona amanye ongawafakanga. Kunjani? Ukhona umsebenzi owenzayo. Uphi-ke manje? Akwazi phela ukuthi singafihla umuntu onesiphiwo esinje. iBhova, indidane sibazi ngoQondani, iqiniso. Selivelile nabathi belibonile ekhaya lokho. Ukuthi ngaba akekho Mgqumeni kuba wena. Kahle wena oyisigebengu kakhulu mastermind. Muva yonke lento le wafundisa uMgqumeni nebhizinisi lomculo. Wamfunda umculo uyimele iwena. So lo muntu lo shuthi namanje endimeni usengacontribute okukhulu. Yikho ngibuza ukuthi uphi uQondani? Ngifuna ukuyakulela kulokho hayi ukuthi ngisigebengu kodwa angathi ngizothini kodwa bengqondo makusentweni efana nalezi akudli indlu hayabaleka amagwala wafika lapho ngakhona wemama akudla nendidane ngegudleni ekabani iqiniso lithi indidane yayivela igudlile yagudla kuqala angithi uzokhumbula ukuthi indidane le nto le ifake ezidingi la okozini sayilalela sasisedorfontein ngalolo langa kudlala usikeya ngengoma yazi adlala kabili noma kathathu sihleze emoteni nje ngithi mina weMgqumeni yini lena kodwa awunizwakale ngathi umtshengiseni iphinde idlale ngimbuka emehlweni kanje hayi bese ngiyahleka athi yini usocabangana ngithi hayi mfana khona into engicabangayo la ngalo sikhathi indidane kune-album ezoyirelease wathi yini ngathi ngimincile kule ngoma ezophuma njengoba kuzoqala iviki nje engathi lento ingangabi khona ku-album yendidane ethi bese ngithi uzozwa ngamona yaphuma i-album sasinalo mdlalo-ke nendidane ukuthi indidane uma ekhiphile simekha sure ukuthi abantu bokuqala efinyelela kubo endlebeni yithi vele sinazo ukuthi indlela zokuxhumana nayo futhi kanjalo uma kukhona umsebenzi ophumile imekha sure ukuthi umsebenzi before uya kubantu siyazi kuthiwani ngayo emsebenzini wethu nathi sesiyazi ukuthi kuthiwani ngathi emsebenzini wawo ngathi hayi wini mfana wathi usho kanje ngathi hayi wini asambe soyifaka uselapha uMgqumeni nendidane baqabene ngampela waphela nangumuntu eziqinisweni mphethe namhlanje sifuna ukuthi kwakukhulisa igame ngoba khona bengaxabene undidane neBhova yes kukhona enye into engakwazi ukuyichaza la eyenzeka kwakhona isijezisi esiba khona kufanele ukuthi bahlawule asasinesinqumo ukuthi uma kwenzeke kanje ngoba sisebenza nje umgomo wala uthi awangenzeka lo mgomo kwagcina kwafona indidana sekucishe kuyophela inyanga nase-practicing bengasezi hayi ufika kuMgqumeni hayi manje bengicela umhlangano ngicela ungithintele umthetho uMgqumeni cha ngikwenze lokho kufanele umthetho wena afona umtshengiseni yini na hayi kunodaba engifuna solukhuluma kanti ufike negenge yakhe sebezovalelisa sangena lapha esasireyezela khona kunendawo nje ayihole yinhle sangena sahlala kodwa manje ngibhlungu ngoba ichalaha umjikijelwa abekho sasimbiza induna ngaloso sikhathi kwakuyindona engakabi ichalaha kanti yini wenzeni induna hayi ngizohamba kabi uyahamba hayi ngitha ngizosho ukuthi njoba nje kunalesinqumo esikhona sengibona ukuthi ngoba inhlawulo iyangihlula ngithatha isinqumo sokuthi ngiyohlala phansi kungena onje encane naye kanjalo kungena uMpondo kanjalo kungena uMagabela kanjalo madoda niyohlala phansi noma niyovula iqembu elisha sasesivele sesivile ukuthi ba-practice eDenver sake sahamba sawubalalela nje safesa beza nje sesiyazi vele ukuthi bahamba lathe lami ngiyocela-ke into eyodwa-ke la diliza ma nihamba la ekhaya ningathi uma senilapha ngaphesheya bese kuba khona amatshe esizoweza ekhala la endlini mina ngiyazi ukuthi ngiyazi ukuthi anikhona ukohlala kodwa niyosebenza neseniqalile ne-practice
akuyona inkinga lokho kodwa ngicela into eyodwa angabikho amatshazo qhamuka ngale asijikijele ngapha hayi waze kanjani nyambosa ngathi ngimdala kanti ngisishilo ukuthi kade sike safika lapha ngala ngithile ngesikhathi esithile ngipractice endaweni ethile so ayi aw waqhubeka umsebenzi yaphuma ingoma abakhona amagama ajijelana akhona lapho nje ethi ingoma ethu WHATAPP amakhehla ngaka hey nakho siyikhehla nakho sengikuka bo kade ubaba njalo izolo sahlangana eMTN phambi kwabantu kunerenke amathekisi lapha hey bathi abantu hey ngeza kwesaxoxa yini wena mfana wangibiza ngekhehla kwenze njani hayi nyamboze kuyasetshenzwa ngithi akubuzayimela lo nto yenzayo wakhona ke lento yokujikijelana ngamazwe zikhona indawo ezigcine zenza sekuba khona engathi mhlawumbe Mgqumeni nomtshengiseni sekukhona lo ngezwane kwakhona abantu abangena phakathi kwabo kwangena ama-radio station khona lama group la khona manje laba ama group akhona abaculi aqhatha abaculi aqale ngaloso sikhathi ukuthi enze lo msebenzi emibi abayenzayo namanje bexabanisa abantu ngoba lokho angifuni ukuthi ngikufihle abaculi bavumele into embi ake ngibuze nje bangaka abaculi osekuzwe kuthiwa uthengise i-gold disc noma i-platinum yini isizathu esenza lokho hayi asaziyo isizathu yilesi ngoba abaculi badivide abalandeli bomculo phakathi kwakhona obani abakho wena abantu sefone balalele wena mawukhipha ngoDisemba from January kuze osha uDisemba badlala umculo yedwa ngabe kuyiqiniso lokho cha kulona iqiniso okay mbukeli asibambe la part 2 uyeza futhi kanjalo sakuphathele usazomazi uQondani kodwa manje safuna ukuqedela nje ngeBhova uyazi ukuthi iBhova yona into esematheni part 2 uyeza lindela nedatha lakho lapho sithi nje thina until next time awe